Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu ekithi amaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseduma besabe angifundele umthandazo wesabathi inkosi imbusisa. Somthandazo wesabatha isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu Jehova Nazaretha Amen. Ngiyaphinda ngiyabingelela amaNazaretha amahle enkosini. Abantwana bakaNkulunkulu ngibongela umuzi wasejudiya ngoba ngibona ngathi nihlangene nimunye yonke into eniyenzayo nenza nomsele. Ngibona-ke nepulpiti engihleli kuyona namhlanje iyinhle iyangikhulula kanti iyadabisa impilo. Ngishaya umoya kahle nani ngifuna umoya unishaye kube ney'nhliziyo ezimhlophe. Ngibona bonke abantu ebelibambisene nabo kwenziwa yonke lemisebenzi ekhona la eJudiya. Ngibona nezinto eziningi ngaphakathi zakhiwe ngithi inkosi izimbusise. Inhlanhla esibe nayo amaNazaretha ngithi angibonge baba mkhulu ngoba namhlanje lolu suku esihlangene ngalo la lubungaza umhlaba wonke ngemisebenzi kababa mkhulu.
mapita nje ngabona ukubishile ababeke unyawo le mapita wase kushoke ukuthi isabatha ukubengelo lesabatha uyodilika imapita uyofika thina ngiyibonga nje lento isayaphela ngoba uNkulunkulu mhla eganisela ingonyama eyikhona ngalesa sikhathi endlonkulu ugogoZondi akhala uhlobo ungaphindanga abaphela oshembe bathi zabevule khona kuphinde kuvale imoto nala bevale khona kuphinde kuvule imoto wabe seyiganisa-ke inkosazana yakhe ubabamkhulu eyiganisela indlonkulu bahamba ubuhlobo baqhubeka wakhuthama ubabamkhulu wangena umkhulilanga baqhubeka ubuhlobo bubuhle mina-ke bengihlala-ke nomdlokombane nje siyixoxele sobabili wasengichazela ukuthi ngelinye ilanga wathi efika kumkhulilanga wasemkhulilanga wasemthatha esandokuhlala esihlelweni sobukhosi wayomngenisa eGetsemane eyomnika zonke iy'mfanelo zokuthi abe umuntu lobe eholele isizwe iminyaka eminingi kangaka waqinisa ubabamkhulu ukuthi ngathi bangena kuleyo rawundi lowo ashawa uvalo uvalo futhi ulangihlanganelanga alifilanga laphinda uvalo njenganaloliya wawesengene endaweni nobabamkhulu enikezelwa amandla hola lesizwe sikaZulu njengokwenzekile nje ezakhothama iminyaka eminingi asikho isilo sasahlala iminyaka engaka uhambile-ke wahamba isikhathi basithela umkhulilanga kwangena umkhulinyanga yezulu baqhubeka uhlobo bakithi nendlonkulu bakuhle hamba isikhathi wayesethi umkhulu inyanga yezulu ngesinye isikhathi wasethuma abefundisi ababili sekusondela ukuthi izwe luwe uShabangu noMngomezulu angazi into ayibaphathise yona yayini kodwa wathi ufika wayinikisile basitshelisile ukuthi sithunywe ukhulu inyanga yezulu ubani silethe nanti izwe lakho bayede basebeletha-ke izwe kubayede uyaqhubeka nje uhlobo bakithi nisanhlonipha-ke eNazaretha kodwa ngibeniphambi besiporweni wasithela umkhulu inyanga yezulu wasengena ubaba uThixo uqhubeka njalo ubuhlobo engathi ubaba mayefike elinda bengapheli insuku ezimbili isilo singafikanga sizomhlabisa sinemukela simhlabisa saqhubeka isikhathi kubuhle ubuhlobo wasefika isikhathi la ubaba khona esefudumala wafudumala kakhulu baba
bakuthi Tema isefudumele ukuthi wena makhosazana. Asasesithanda isilo. Uzobona umne wabo ngoba siza ngabantu ukuthi hayi kosemana zakhe ifudumele. Masifika endlini wasefini. Kwasaba khona lamana zakhe ayihamathatha. Asinqabele isilo ukuthi singene ngayo siyobona baba. Saze saphindele ngoba singambona ngobaba. Isilo. Mase singasambona ngayo ubaba isilo futhi mali baba zafika insuku zokuba bahambe emhlabeni. Wasehamba ubaba emhlabeni. Wasengena mina ke endaweni kababa. Wasefanele phela umndeni wakithi uhambe uyobika isilo ukuthi ngoba ubaba uThimbo seshintshe ibhanti sekungena indodana yakhe. Bayawanzima. Uningi ukukhuluma ngoba phela uyihlazo kwenziwa yithi kaNazaretha. Wamnyama ezweni. Kwaphela umhlobo. Washo ukuthi la uvulethi ngaboshe ngakube uvale umuntu. Kwamuzi. Wabakhuluma kabi babe ikhulu ngaleso sikhathi. Wathi hayi wena umbona baba. Saphatha kabuhlungu isilo sahamba singambonanga baba. Safika isikhathi ukuthi nathi siye esilweni phela siyokhuluma awusaphatho. Saze ngaqala ngacela amakhosi nogogo bala ekhaya ukuthi abaye esilweni. Bayosicelela nje ushwele. Ubani ngabe isilo sesihlala sishaya ngosazoncane. Zanjwa ke lezi ndlela ayanjwa ngayiwazi impela. Kodwa isilo sasazi ukuthi senzani. Ngoba sasibazi uhlobo wabukhona phakathi kwendlu kaShembe nendlunkulu. Ababethunyiwe ukuthi balalele lolu daba ababengalazi. Ukuthi kwathathwa abantu ababenolaka babengayifuni lendlu yakithi. Beqokwe isilo ukuthi abake bakhulume lolu daba. Walethe selu right esilweni. Babekhuluma ngendlela yabo ke bona. Kanti isilo sathuma ngokukhuluma la ndlela. Kwa isikhathi sasibabona isilo cha. Ayilona uhlobo ufane ngoliphume lolu. Baselanda umntwana uthulani. Lapho khona kanti umkhulu masiya namakhosi. Neo mama bala ekhaya. Kwa mayifika umntwana uthulani. Azange kuphele amasondo amaningi. Bona umntana inkosi. Kwaye abanike induduzo sivuta isilo wasasivuta. Sithi nina nangithuka. Bese kuncenga umntana inkosi encenga yibogogo. Athi umntana inkosi cha mina ngisazokhuluma nesilo ngoba bayivele iNazaretha. UNdlunkulu lo uDlamini waseswazini umntana inkosi.
Kwama sefika ngelanga yasiyalunga indaba sekhona umntwana Nthulani base besihlale ngalolo swazi salunga lokwesilungisayo bafike baqhubeka ubuhlobo ngoba mina lapha esibini angayangena lapha umuzi khothe lapho ushiso ilanga mina mangifike esilweni engikhulumeni siwenyango tiwa yede wayifuna ngeletha akafiki nomntaka mayisa ithi ngifika nje ephuleni iminyango engibukela engikhawula engifaka endlini Sangiyala isikhathi befika namazinyane esilo esingivakashela befika nhlanhleni nawe indawo la kuzokuya khona sihlale kubemnandi namazinyo esilo kuhambe isikhathi kuhambe isikhathi baseyajika ke lo namhlanje osuwayeda esikhathini sethu nani wasekhona uNdlovumbane bathi mina baba manje uyabona wonke amabandla kodwa manje ngifuna ukukhetha inkosi la Hlinga kaNazaretha Basenhlangana noNdlovumbane ngelinye ilanga base ngumthetha hayi undodana ngimuzwe esho ethi kanje ngifuna ukukhetha inkosi la ayikho ibandla lonayo yilo leli lasebushini base ngiphendula uNdlovumbane Kwalifika semdala sekhulile kwezinto ethandwa inhliziyo yakhe nayo into efana ngibhala phansi nazathi into nibhala ku Facebook ukuthi saba okokuqala emhlabeni ukuthi kusumisilo sithi ngiyikhetha inkosi yasebushini uyabona ukuthi mayikhetha isenhlizweni yakhe angenina kuthiwa kufika ezinye elinye ibandla lizobakhalisa behanjelwe indlovukazi so wayepase fayeta khulume wase bakwasho ukuthi lawa bantu bayini bantu kaNazaretha ngiyabonga hawu bantu kaNazaretha wabanya oluyuhlobo babila kwakuyintoni yenkonzo le yabana esigodlweni Hana sebe venti sinidlalo kodwa isilo lesigcwaliselwa namhlanje sathi ngiyabonga kaNazaretha ngoba kaNazaretha asengqondweni yakhe nasenhliziyweni yakhe waseyikhetha inkosi kaNazaretha
bafisa izinto kufanele maze zenziwe. Mina ngiyasebenzisa ukungijabulisa ke lokho ukuthi silo king wonke athi yayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Ifanele phela amaNazaretha kuyiqhenya. Mina ngiyakhohlwa ukuthi lento yini ayikho into eyodlula lento yini. Ngisho iPhalamende alilutho la mina. Angiqamba banga ngisheba ukuthi akaze kuyiwe mina iPhalamende la maphosa nto la maphosa wafika kumina. Izolo nje kade umfundisi wephakelana bephuma belena. Lazaphela lento lena isidangile ingosi sesizindangile nini. Bayafika bona. Basayibona. Nansi sanubhici ngokwenza ngizobona. Lento yini maNazaretha ningakhohlwa isisekelo somhlaba. Kuzophela zonke izinto emhlabeni. Into yosala kusala uNazaretha.
esizweni basisi. Njengoba sihlangene lana sizoyithathela ibusiso. Ngiyafisa-ke ukuthi sibe munye, kungabi khona abanye abantu besinto basihlangane la inhliziyo zabo zingabi la zibe kude nala sikhona. Awukwazi ukuthi ungenza esontweni zonke iy'nsuku impela kosuku ugcine uhamba ungaphethe lutho. Ngiyacela abantwana kaNkulunkulu ubaningi usenzonini yazona zingene igcine izizweni zenu. Khona into ekuthiwa ukuzenzisa, ake siye ukuzenzisa amaNazaretha. Ake simthande uShembe ngeqiniso. Sikhona futhi ngalo iqiniso. Angabi izingubo esigqokile ezimhlophe. Akumhlophe ngenhliziyo. Lona embeza balungiseke. Ungafuna zathi lizolelinye. Awuthi mawuzana esontweni. Bangathi abantu saphumula. Usho umoya wosuhambile. Abantu abanye mawuzana esontweni bakuphathisa. Ngoba noma bengasonto abaningi bayalazela ibandla. Bathi sicela usibeke nathi usiphathele ninikele usicelele kuShembe ngoba uShembe uphethe zonke izinto. Bangasho abantu into engapembi. Bethi ngaphezulu bonke abantu abangena uma belokungena ayisobe songena. Banenhliziyo kumakhelwane. Inhliziyo nje uyikhona. Ungasho ukuthi ubaba wena unola baba bacawula ukuthi. Uthi nabafanele usebenzisa abantu usebenzise umoya opholile. Njengesithi unomoya kaNkulunkulu. Nakwana lesona nithandane. Noma umuntu ufika sefuthweni, mayisefutheni umuntu ungamlimazi. Ngoba sazi kathi ukufa komuntu ungabashaya abantu. Noma isefile umuntu ngeke icala lenina, amaphoyisa oza kumina. Ngiyacela-ke maNazaretha. Lapho yonke indawo lasifika khona nomhlangano. Ngiyacela mawunikwe uyithola ukuthi uphoyisa. Ungashaya abantu. Ngoba abantu asibazi ukuthi uNkulunkulu nje wabaphala ntofulo ukuthatha mina. Usuthola-ke manje icala. Kwenzeka ngomunye unyaka sifika sivele emazweni sifike nje nasebuhleni kanti abantu bezigebengu khona la maNazaretha labaphuzayo lawa yinhla asemshaya komunye sebedakiwe lapha mase bemshaya waseyafa. Ayesefile ambikela lutho njalo mina. Lishisa nje washisa nje 3 days eselangena umuntu isidumbu. Kaze ngezwa omunye ngithetha hayi ngokunesidumbu lapha phezulu.
ngoba ukudakwa tshela ngingazenza ibe utshwala ukudakwa nano sebethathe ngisho lesandla sakhe kwathi ngosuku lesithathu wasengitshela sekutshela ngomunye umuntu omunye esinesifundisa phezulu ukuthi mase isinovo phezulu koze ukuthi sesihlale izifo ezibili asengivele ngishayela amaphoyisa emkebheni waphela nanto usizo asengibuza omunye wathi bekhona eshawa hayi mina usizongisiza ayeza amaphoyisa wangokuchazela amaphoyisa wona lona iphoyisa nami hlambulula umuzi kaNkulunkulu ukuthi ungabuleti wakhona imoshwane ata amaphoyisa efika tubaniswana balathi yena ngasetha sambe basiyama lo wathathisa leyo sidayisa akaze wasidayisa kodwa ngiyacabanga phela umuntu akanawashizelo futhi uthanda nje uyazi ukwenzani ingakho nje ngikhala kodwa waNazaretha noma kuthiwa yingakho ngathi mina umuzi nomuzi wasojo washumayela hayi abafana abancane ngoba kaningi ngibakhiphe ejele sebeshaya abantu ibonga ubuhle bomhlangano ongena esimukela ngentokozo nangenjabulo namhlanje ngiyabona lo buhle sokuya ngasemafithelweni ngoba kusamba kahle namana zathi angikho lapha ngokuthi ngizolushumayeza kodwa ngizonivuselela ekhulwini nawo ngeke nishumayeze namakhono niyavuselelwa niyafundiswa ngoba phela ukukholwa ungavuselelwa kuyaqwana ngenzela ukuthi kube nokuzwana phakathi wenu ngazo zonke izikhathi nihloniphane nithandane kwaze wasonifundisa sifundisa yona leyo ukuthi thandanani nibe munye njengokufundisa kwabamkhulu ningazenzeli-ke okwenu ngoba kuyenzeka umuntu azenzele wakhe akube khona ukuhloniphana phakathi kweNazaretha nelinye kawungifundela incwadi la Hebrew 10 verse 24 yani wema bafowethu wethu nani udade wethu awezani namhlanje awozani
Sizibusisa ibusisa nomsebenzi olapha eMoses Mapita. Yazi umkhuphulile lo msebenzi waseMapita. Iphepha kuthengiwe nje. Isitolo esithini ngoNyazi. Esithini madoda. Ulindele izilami yilo lithi. Ikhula hlangana lomhlabathi. Khula kwamndobani. Uhlonipha abantu. Uhlonipha umhlaba. Wemazaleka lo msebenzi unje ngokunje namhlanje. Baqala yilo mfana lo la ipulpit. Abantu besaba uthi isilo isilo. Asengifika mina. Asengibeka wathi hayi khona noma uthi izinto ziyafana. Singakuvela ubophe izandla nenyawo. Angathi uyena umfowamdlombani. Iyakhuleka hlangana nomhlabathi. Iyakhuleka hlangana namabusi. Besasaba abantu bayede, besaba bayede kuvele ubayede. Uma isabe into abayivele yona oyisho nje. Sheba ikhulu inkohlisa. Ethulani incwadi ba awuyisho masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle ukuze uvuswe uthando nemisebenzi emihle ba ugcina nama 27 ba singabuye ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye. Singabuye ukuhlangana kwethu umkhuba wabanye. Kepha masivuselelane. Kakhulu njengokuba libona usuku lusondela. Sivuselelane kakhulu ngibona usuku lusondela. Ngoba umasona ngabomu. Emva ukuba sesenkwele ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngesono. Emva ukwazi sesamoya ukwazi kweqiniso kepha akusekho umnikelo ngesono. Kepha kuphela kulindela okwesabekayo kwehlulelwa
nomlilo oshisayo ozakuqeda amaphikakali. Kepha kuphela ukulindela okuyisabekayo ukuhlulelwa nomlilo oshisayo ozoqeda amaphikakali. Angabi khona-ke amaphikakali esontweni asebenzele umphefumulo, ngoba masenzele umphefumulo ubaba omkhulu osemukela ngenjabulo ezulwini lakhe. Kodwa-ke masingawaphikamkani okutonka uphele esigogweni. Ngithi uma ngithi ngikhuluma into engiphikisa, awake namhlanje nje into engayisho nje iseyiyo. Njengoba ngathi isilo lesa, isilo ngasangempela-ke namhlanje. Sasisemakhosini lapha kwamfundisi Manqele, sizosuka khona siye kwakhangela. Seyishotile insuku suwenziwe amalungiselelo walo mcimbi alo mkhosi. Sekufika isigijimi, sithi isigijimi hayi asingabe sisaya sabona umsebenzi. Uya siba sasiya kwakhangela sizobona lo msebenzi usuwenziwa umntwana waphinda ngena. Ase ngisichazela mina sithi sisikhulu, ase ngisichazela mina ukuthi awuna kancane ngisawona lezi insizwa ngoba phela ngilona ibandla ngingedwa ngisawona insizwa ezinye ezingalalise into ozoyisho la. Hawa zafika insizwa zamthatha zambhekisa ngisathi hey wena wawuphi wena? Ikona ngoma-ke thina kwakana ngoma. Ungathi senze abalungiselela lo msebenzi usitshele ukuthi awuphele. Awushaye ngathi uyasona. Wavela wasaya wakhangela. Ngeke amana zaleta. Yabona njengoba ngithi siya enyongeni ngothathu izizothu ngenzela ukuthi nilungise isikhathi sisekhona sonke sikhona enyongeni. Akufanele bayede lo khona manje athi bayicela usizo kuthina sihlehle, ngoba emlandweni umlando uqophe ngami ekhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha phambi kwenu. Fanele senze izinto ezinhle phambi kwabantu bamaNazaretha ukuze babone kuthina ukholwa bese bekhetha nabo inkosi yasebuhleni. Ngoba banenze ukubi phambi kwabantu bazosaba abantu futhi imfumo libashwayeza abantu ngoba iqiniso lithi wonke umhlaba uzobhekela la. Nize ningavumi usathane likhiphe ngashembe. Ngoba ngiyabona ukhanya uvele. Nabulandela umnyama, ngeke umnyama lo landle wena ukhanya lokho. Yeyenu lento wena ifuthi umuntu. Kuna umuntu masehlakene usehlakene kakhulu. Esejena uyazi. Angakhohlwa ukuthi mhlawumbe ekhaya wayekuzowenzani.
nokuthi walethwa yilo waphela silethwa ngayindlela eyihlukahlukene le ekhaya. Omunye uletha ukugula osekuhlula inyanga ngokusha ngokugcina. Sathi inyanga iphuzise zishakereze umuntu abe manqaba. Kube inhlanga kuba nomoya. Bese thwalwa. Elithwala. Besimthandazele. Avuke umuntu ahambe. Ebese ethi ayikhethe inkosi yasebuhlini. Ayikhethiswa ukuthini uvukile kodwa ukhethiswa ukuthi uyibonile imisebenzi. Kade bemchatha yafana. Bemphalazisa. Uyabona uma uphalazisa ungabe uyiphalazela. Cishe kuphuma ngishikiziwe uma uphalazisa. Akuyonto emnandi uphalaza. Nokucathwa nje, akuyonto emnandi ucathwa. Uza la thina sinokuvasela namanzi hayi lokucathwa. Mwathi Nazareta nina nibabona abantu beza bethutheleka la. Bese niyahlehla nina. Musanwezisabana abantu ababona umkhulu ilanga. Esibonakaliswe inelene. Beshona udalile. Ukuthi umkhulu ngithenge ngingasolela bona. Bahlehla. Ngalolu isandla bahlehla. Bathina sibevela ngemlomo naye imlomo yasithela. Bathina besithela udakini. Manje manazana ngelo udakini uzana kanyeni. Ukhanya kufikile. Yaphala intombazane sisukumile ebuhleni. Sineminyaka ingahambi. EkwakuJulayi. Iphuma amakhosazana lapha esikholi ezokwehla kulitempeli ayicaweni. Sisikhala isikhubu samakhosazana. Nasi isikhubu samakhosazana siyaphilisa. Ayikho le ekhaya into engaphilisi. Yabona leyo ntombazane ithi yezwa baba kuba babili hayi bakubo bayicela abo maNazareta ngoba lesiheni naso ngiyasithanda ningayi kuba naso bayicela bathi ke siye nawe kwelithi sonto mhlawumbe uzobuya masendlini base behamba nayo base beshiye edokodweni abantu babekwazi uhamba ase sihle isigubhu behlosisi laba balekhaya. Ithi le ntombazane ngasizwa sikhala kamnandi ngathi bathi ngiyalolu inyawo zabo zizoyiluleka. Kanti ngizama ukusukuma ngezwe kusukumeka. Kanti ngizama unyathela konyathela ngaphumela iminyango. Nangu-ke lo wafike naphumela iminyango useyahamba manje ukuba uhamba yeye uhamtela. Nangu-ke lo ofike naye sedukele umuntu sekhathazekile ukufuna lo muntu ngoba umshiya ngakwazi kwami. Kanti umuntu useyibuyela imgidi. Sebemthatha bemletha mina sezobonga. Kuthi baba ngangiwazonda maNazareta. Nginqela ngisho ukuthi iNazareta into enjani. Kepha namhlanje seyiNazareta kwayimina. Ngishisa batshela ekhaya yaphilisa. Omunye ngishisa ngawuvulisa ngekhaya uyaphila. Omunye mayelethwe la ekhaya engawazi kwami. Kuneda ngangena nje isangweni elisezathe ebuhlini. Leli zitsha bese sikume sihambela. Uthe efika mina befike esezobonga. Kumama ngenila khona mama wafika lapha kuyisonto. Isonto lapha esonto ngesonto wafika ngesathi
abantu bonke beyibika naye uyashayisa baba ngithi angize esodweni lakithi ngizoyibika inkinga zomuzi wami ebambonile baba mhlambi mangingene esangweni ngizokwehla isisinde emahlombe ngabo ukuthi sengifike khona impela ngoba ayikho into engekho lekhaya mama wena nkosikazi ucela wena nkosikazi zomthola cela imoto uyayithola nemisebenzi yatholakala futhi lekhaya abaphelele abantu abakhuluma ulimi ukuthi usibanibana ngemphiwe ungakusho ukuthi awuphiwe uzothiwa wena abantu baphisana ake ngithandane emanazarete ningalikhuluma ulimi olubaqambile umuntu athi uyahleka kodwa bafika abangani bakho abanye ukuthi awumphiwe tanda na nibe monya izothatha uJehova ebese heleza kwe ukuzwana phakathi kwabantu baNkulunkulu ngoba masila kasofundisana bona lokho ngagida wenze konke okuhle unikele kodwa inhliziyo yakho mayimbi khona wakha ngukho inhliziyo ekholwayo inhliziyo ifihla okuningi ngoba ingaphakathi uNkulunkulu wayidala abayifihla ngoba bese yibona mathanda kwabomvu nje sithele ngamanzi kuba mhlophe manje ibabomvu ngaphakathi uhleke ngaphandle angifundela Galatia 5:14 Uyasa Esitela uwa na wabo
ngoba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi ngokuba umthetho ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi othanda umakhelwane wakho njengokuba usithanda othanda umakhelwane wakho njengokuba usithanda wena ba usuka ekhaya usuke bajabule umakhelwane baze baphathise bathi osiphatha naye imnikelo uzosibeke esentweni ngoba kubalulekile ukuba nenhliziyo enhle uyikholwa ungathi uyikholwa kodwa omakhelwane bekhala ngawo nibange ingcele yebo yona yabanga ingcele futhi kuyafiwa makwanga ingcele mawuyikholwa ngathi yena ungamupha noma ungamupha uzushiya lo mhlaba niyafundiswa ukuphila kuyinto endlala yena lo muntu umbangela inhlaka omncele akafundiswanga le mfundiso siyifundela kwesinye isikhathi uyathakatha uzakubulala ngokuthakatha kanti nani niyayiphatha odimidamide namanye mina bayedwathi kodwa nifunda zonke iy'nsukuzimali nisuke nithini manje kantini kokuphelele masafuna okunye ukuhlanganisa hayi manazareta yikani ukuhamba kosencabagenca awenzini uyakwenza umhlola nabahamba abantu sake saya ngale ngakamjadi kuphi lapha enesiyo zahamba-ke iy'nsizwa lezi ziyocatha nangolwandle ulwandle lakacatha yini omunye bamone ngasasukume ulwandle kubo makakazi phakathi eswini bamshiya babaleka basi bayomthwala-ke lo muntu sebemletha engwini ngithi mina ngizange ngitshele mase nimcatha manje aseyiselemletha la kimi thathana amanzi akusiwa nifeni imphuzi agcwalisiswe phumela ololwane igcwalisiswe sebaphuza la manzi ngoba uzisile
angikhipha waseyaphila la nikhona abantwana kaNkulunkulu fanele nazi ukuphelele loyiphumela nina nje ngoba nixosha ukungcwele ukungcwele vele kanixosha omunye umuntu yaba konke umhlaba wonke uyabhangelana ufuna ungena la nina ufuna uphuma ayikho inqaba ngaphandle kwale ayiyona inqaba yokucasha inqaba yokukhona umani abana zathanda ubalanda abantu sibafuna bonke abantu la Isa
uNkulunkulu. Nkosi zinibusise. Ngiyabona nje wentelela nihlangene la. Angikhipanga mali mina. Nize la ngudayisa imbuzi nabadayisa inkomo abanye ngemoto zabo e-5 petrol. Ngoba bayazi ukuthi la khona ukusindiswa. Niyazi ukuthi khona ukuphila la. Into emhlabeni nginawushebe ayinasekelo. Kodwa into enoshebe futhi nesekelo. Angikusibona isilo manje. Sesifike ngokusemthethweni. Ngoba sathi ngiyayikhetha inkosi yaseFrika manje siloshebe. But la bevule khona phinde ngivale umuntu. Watatazela nje wenza uthanda wakho hayi ukathala. Ngoba konke ukukhona emhlabeni kungashembe. Ngifisa mina manazaleta semphetha. Engathi ngaba nothando lokuthandana ninodwa kungabi khona into zathi elizondelinye. Amazi noma ngibone senonqobile umhlaba. Phela manje nina senonqobile umhlaba. Bonke abantu bezala. Uyabona osopolitiki bezala. Abefundisi bezala. Nabaphatha amadosha bezala. Izangoma zizala. Mina ngiphumla ngiye komunye umuntu ngiyosho ibandla lami liyathizela. Kodwa bonke benza mina bazothi manje baba abashumayeza baba le. Ngithi mina ushumayela kanjani mntwana? Bese ngithi inkosi imbusise. Ngoba wonke umuntu afika thola isibusiso. Yabuza phela mina mawuthi umsebenzi wakho awuhambi kahle wani. Mhlawumbe umsebenzi wakho ukubulala mina. Nongisibusiso sengiyahamba. Hayi mina banazaleta akhohlwane ngeke ngomuthi. Into eyodwa efana niyazi. Niyibone futhi. Seneyiqonda. Ulushelwe into enjani? Yazi ushelwe into enjani? Into njengami. Ninde uma ucela ukuthize
uma phela inyanga ey'ntathu usubuye ukuthi baba into engithelile ngiyitholile ngiyabonga. Awe ukuthi shembusho isidilo sasawuthi ungacela ucele ukuyela ngani moya kuhle kweboshe kumnandi ukwala kimi ngoba leyana ihlala endini ninedebula noma beyashisa ihlala endini ishiso yilana nibeke mina Inkosi kusesenzweni. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 221. Sicela ngibakele umzungu wasenzimbini yasola lesebelelo. Nkosi Nkosi. Nkosi Sibonga.